Bafowethu, hey, uShadrack Sibiya akasali ndawo kuMadlanga. Uthi uthi uWitness F, ngikhumbuleke njalo uWitness F iphoyisa thizeni, ngeke ngisisho isibongo ngoba sekukhetha ukuthi kuthiwa uWitness F, kodwa leli phoyisa lusohlwini olukhishwe umongameli last week ukuthi funeke aphenywe. Mawuya kulolo hlo nje ufunde lawo magama, ngeke ngisasho, kodwa lisohlwini lelo phoyisa. Futhi lelo phoyisa labonakala livela lapha emzini ka uba le ndoda mfino lo uMulefe, le ndoda iphume ngebheyili ka 400,000, labonakala livela liphuma emzini wakhe liphethe isikhwama. Manje ke uthi ke uWitness F wathunyelwa uShadrack Sibiya ukuthi eyomlandela iguest ayilethe emzini wakhe, ebese-ke uWitness F ahambe ngempela ayolanda le guest. Surprisingly, le guest mayisifika, hayibo, uCat Matlala nje lona, ikati elimnyama nje leli ngiyolanda. Awu, hayi ke, nangempela ke ebese ke esikhotha ke iguest ke leli ke lika Shadrack Sibiya, elisa kuphi? Emzini ka Shadrack Sibiya phela, kulo muzi lo owuvele lapha, yabo, lo muzi wakwavele indabeni, waya khona kuCat Matlala. Hayi ke, uWitness F ke ngempela kamhambiseke lapha. Into ayikhathazeke ngayo uCat Matlala ayokhuluma ngayo, waye usizo kahle kahle owayeyofuna uCat Matlala eyofuna ku Shadrack Sibiya, usizo lwakhe ngezinkinga noma ngezingqinamba abhekene nazo ngethenda yakhe anayo emaphoyiseni. Nayikhumbula ngithi ithenda le ka 360 million, ithenda le ka 360 million iyona le eyayikhathaza kakhulu noma eyenza ukuthi uShadrack Sibiya aze avisite u aze ahlangane no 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 noCat emzini wakhe, yabo. So ke iyona guest ke eyayibalekile ukuthi kumele kuthunyelwe leli phoyisa elu Witness F elitestifyayo kuyimanje lapha kuMadlanga. Into engimangaza kakhulu ile yokuthi kahle kahle uShadrack akasalindawo, ngoba nayizolo futhi uvelile uShadrack Sibiya, kulokhu ekuhamba kuhamba njalo evela. Kahle kahle uShadrack Sibiya yinto ekufuneka ngabe isibhaza ejele le. Ayingeke bafowethu, sekufuneka ngabe uShadrack Sibiya usebhadla ejele, ngoba ngempela ngempela ofakazi abaningi ilokhu evela lo Shadrack Sibiya, ilokhu evela lo Shadrack Sibiya owu-deputy commissioner njalo, mind you. Ivale mfana, angisho ukuthi ngithini, kodwa uShadrack Sibiya kufuneka ngabe useyikhindini manje. Asazi-ke balaleli emakhaya ukuthi nithini nina ngale ndaba, kodwa ayisikhathele le ngwadla manje. UShadrack Sibiya futhi akavelanga yena ohlwini lwabantu, so ke i-reserve kaShadrack Sibiya owucommissioner wamaphoyisa osamisiwe also as well no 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 noMchunu ba reserve. Asazi ukuthi umongameli uba reservela ukuthini. Siyoyicela ivuthiwe.